Sanibonani uNonto R unama-shows awu-2. Empilweni-ke nje kuyisifiso sami noma ngabe kuthiwa umuntu wesilisa noma ngabe kuthiwa umuntu wesifazane ukuthi uma ungena ebudlelwaneni ungene nomuntu okwenza kube normal ukuze-expressa imizwa yakho ngendlela osuke uzizwa ngayo ngaleso sikhathi. Ngoba isikhathi esiningi izifo lezo depression nobani beza because of a lack of expression, because you had a certain emotion and you couldn't express it out of respect, out of culture, out of ukuthi umuntu wesifazane akakhulumi kanje, akayiphathi kanje, akadinwa, akaphakamisi izwi, akanjani, which is unrealistic. Ngiyathanda ukubuka imvelo ukuthi ngelinye ilanga liyabalela kube mnandi, we are able to play, we are able to have picnics, we are able to go to the beach because ilanga libalele. Ngelinye ilanga kube nesiphepho, awukwazi ngisho ukuvula amawindi, mawuhamba emgaqweni uzwe ukuthi yazi lo moya ungangiqubula uyongiphosa le kude. Ngelinye ilanga kube nemvula engena ngisho endlini, God forbid, kodwa kuyimvelo siyakwamukela. Ngibuke nje nezingane ukuthi before we condition them, izingane nje ziyakwazi ukuyi-express into uma ingayithandi ingane ubona manje, umuntu ingane uma engamcela eduze kwayo ubona manje ukuthi hayi le ngane ayimceli lo muntu. Ngiyakholelwa ukuthi nobunye ubudlelwane mhlambe bungalasta bube strong uma ngabe kuwukuthi umuntu wakho is in a space where they can be as ugly as can be and feel safe in the knowing ukuthi you will love them regardless of how they express themselves. In the same way, nomunye futhi upartner uyakwazi na ukuthi azi-express and know ukuthi they will not be judged because of that moment or because of that anger. Of course, in a controlled environment, kodwa nje ukwazi ukuthi uyi-express imizwa yakho, imicabango yakho, nokuthi ufisa kanjani. There's a lady that I asked about ukushada, ukuthi how do you know ukuthi you are marrying the right person? And she said to me, it is someone ongathi mangabe umbona at their worst and still love them. Imagine the worst case scenario of their existence. Kuthiwa use-ugly, usedinwe, uyabona amehlo ukuthi uhlukile-ke lo muntu njengamanje because they are angry or whatever the case may be, but you can still look at them and say, yep, I chose that. And so kuyisifiso sami-ke for all of us ukuthi sibe nabantu abazosialawa, abazosinikeza, who can hold a space, who can hold a safe space for us to not have a fear of expressing ourselves because sisaba ukuthi ngeke besasithanda mangabe bazi ukuthi yini kahle kahle sicabanga.